radio that makes you happy. Inkezo. Kulukuthi ukhalatha sengikhona sengibhadi kuyona channel yakhe hamba phambili inkezo. Mina ke ngumfeze kuntuthuko bathi ilasbo namagumede. Mhlambe emangabe usemusha ngizophinde futhi ngicela ukuthi usubscribe, ungakhohlwa ukucomment nokulike, kanjalo futhi ke nokushare ukukhona okukhulu kunakho konke bafethu. Sibonge nje lapha ukuthi sesikwazile ukuthi sibe baningi sifike lapha ku 35,000 subscribers. Abantu ke esibonga kubo yinina enisekayo lapha nibona ukuthi into esiyenzayo iyaphambili lapha ke ninike support ngokuthi lapha nisubscribe. Ngiphinde ke ngifuthi ngicele ukuthi nobone olalela le video njengamanje angakhohlwa ukusubscribe bese ke uya comment ukuze ke sibheke lapha ku 36,000 wama subscribers. Bekuyisifiso sami ke ukuthi mangaphelele izinyanga ezizayo sibe sesifikele lapha ku 40,000 bafethu. Enazi makulesikhathi siloku sinifuqa njalo ngendaba okuyizona ezihamba phambili ke udaba engiliphethe lapha udaba oluthinda lapha abafana bakaMgqomeni kanjalo futhi ke nenkunzi malanga lapha ingqalabutho iyomculo maskandi ubaba uShwi. Kunengoma ke abayidedile lapha enkundleni zokuxhumana bese bafuna lapha novo lomlaleli ukuthi bayikhiphe na okanye ke bayeke. Kodwa ke ngithema ngibuka impela abantu abaningi impela bavele bahlanya ngale ngoma ingakaphumi lapha nabakekho noyedwa impela ozwakale ukuthi le ngoma akathandi ukuthi bekhona ingoma nje emnandi kakhulu lapha yakhe uShwi kanjalo nenkunzi malanga unelisani lapha nomfo kaMsele. Ngizokudlalela nje le video ungathi uzwe ngami kwakho nje ukuthi usubscribe ukuze siqhubeke njalo sibe nomdlandla ukulethela indaba ezihamba phambili bafethu. Nahi video ungakhohlwa ukusubscribe ningibambe lapha ku video elandelayo ngesikhathi esilandelayo. Bye bye. Mutalo ngiphethe kamnandi ungiphethe kahle mutalo ngiphethe kamnandi ungiphethe kahle mutalo ngiphethe kamnandi ungiphethe kahle mutalo ngiphethe kamnandi.